Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyone esishama phiko phezulu kweGolden inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izwe zakhothama ukhozi onjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu sizwile ihlewula ngezulu kaK Masinga phansi intabeni zasebhodwe yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo ishashalaze zeligida amatshitshi namajongosi lagida oLady D lagida oDithi Ngwenya laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesikhwili ngisho izingcwethi ogcabale mbadadu manyathela noKansas City mchunu umfana omuhle nabonke abafana abakhona emhlabeni ndizanyone emaphikophiko ndizanyone yesizwe ujubalale umhlaba wonke izibongo zokhozi FM sizibhalelwe umini yakhuba imbongikazi. Siphinde sikubingelele sikwamukele kuKhozi FM TV gama lami nguNeliswa wacele nawe yazi sikulethela ingxoxo ezimnandi nabantu abahlukahlukene angihambi ke ngedwa khona partner wami in crime. Good crime God. Of course. Yeah, njengale crime esiyenzayo njengoba sikhuluma nabasakazi crime enhle lena yokusitshela ukuthi bafike kanjani kulomkhakha wokusakaza badlula kweziphi inselelo nezikhathi ezimnandi. Isihambeli sethu ke angithi sibuye sintshontshe silalele eminye imisakazo ngoba asibona kuphela abasakazi nathi singabalaleli futhi kuyasicija njengabasakazi ukuthi siphinde silalele abanye noma eminye imisakazo. 2014 ngifike emsakazweni uKhozi elunye leyinhlelo engangilenza lalingena ngesonto ebusuku ngo10 izingxoxo zenkolo ngaleso sikhathi wayesebuyile lo sisesinaye namhlanje waze usebenzela ngase Thekwini so wayesebenzela kule msakazo kulezi ituto ezila ngaphakathi siyazi Metro FM izinze eGoli so ngangithi mangifika ngimbone kulesi sinye istudio ngenza uhlelo lami awe lodwa ngiphume bese ngibuye ngiyohlala naye futhi ngoba nganginale njabulo yokuthi wow lo muntu ebengimlalela ngolesihlanu ebusuku ngomgqibelo ebusuku uma ngiphuma kuma gigs ame einkonzweni nani nakuma conference ngilalela umculo omnandi we deep house no Christos no Vini senginaye la eduze nekhono lakhe lokusakaza so ke namhlanje ke sithiya ke sibe naye lo ozomethula njengamanje ukuthi sike sizozwa ijourney yakhe kuvele ukuthi angithi naye leyo voice sikhuluma ngoZeal wakaDladla. Hello sanibonani makandabe lalela ishow neshow kuyona uyayigqoka ibe wena yazi ngishiswa yini lokho umuntu we deep house wena emthanjeni yakho emthanjeni yakho futhi inhlelo ze deep house wazenza isikhathi eside kodwa uthema wenza uhlelo lwegqomo kwavele kwangazi ukuthi umuntu wegqomo uyayigqoka lento isuke lapho lento yakho isuka lapho lento yakho ukuthi uhlelo livele lube uyigqoke overall yakho yokuthi ngila manje ngokuphelele ukusakaza angisho kanjalo ngoba uma usakaza ujabulisa abantu fanele ngibingelela siyanibingelela kuma cellphone kuma YouTube ngiyabonga ngoba uthi ngila namhlanje uZeal maDladla ngiyakuchazela nje but ebengizama ukuchaza ukuthi uma umsakazi uba yilento abantu abadinga ukuthi uba yona yabo Beyonce methi give the people what they want you know nanokuthi uyashintsha you evolve ukusho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uyakhula nawe khona idemand somewhere yabona manje mengasiqhathanise izinhlelo angiqhathanise idish but uhlelo kangilenza le deep house ngangihamba nabantu besilisa abawu2 abakade bengakazi besakazi mina bese ngumsakazi already but even if bengumuntu ophethe lelo hlelo ngihamba phambili manje sengiphethe u8 million woKhozi ngedwa uyayizo le show njengoba ngishaya igqomo ukufaka umoya uKhozi FM ngihamba ngedwa akusena umuntu ngapha nangapha yonke into nje ibizwa yimina nabaproducer bami yimina ngede emoyeni so lokho kumina kuyinqubekela phambili that is my success ukuthi iyona progress yami leyo so ukuthi ninganginika ngisho nange rock and roll kusasa ngangishaya ngegospel yayibona leyo nto ngithi maskadi siyajika lento uyazi siyajika lento festival so ke sibone so nje wonke umuntu ukhipha ikhono kodwa okubalekile ukuthi uhlale uwena in terms of ukuthi personality yakho umuthanda abantu uma usebenza kahle nabantu usebenza kahle nabantu nje uma urocka nje futhi uyarocka yes so nje iyona into engashintshi ukuthi wenza luphuhlelo uba wena nawe uyakhula futhi ubuwena izinto ezifundayo emsakazweni sifunda okuningi okushintshayo sabantu so lokho kubaleke kakhulu mina ukuthi abajabule abantu enye lezo zinto zili ngicanga ukuthi mhlawumbe yaba inselelo
mawuqhamuka emsakazweni eyayisakaza ngolimi lwesilungu ukuthi manje hayi ukuthi awusazi isiZulu ngoba abantu bayigeja lapho bekungeke abaphathi bahambe bayongishela noma nginqonqoze ngithi ngicela ukuze emsakazweni osazi ngesiZulu ngingasazi ene bangishela shem ngashela ngashibirika ngashishiliza zu2 izinto okokuqala kusuke ukuthi akujwayela ukusaza ngesiZulu Yeah. okwesibili kusuke ngekona sisenza ngcono ukuthi ucabanga ngesilungu ucabanga ngesingisi and then manje sekuzomela usakaze ngesiZulu uyayibona leyo nto ucabanga ngesingisi ukhulume ngesiZulu ucabanga ngesingisi ukhulume ngesiZulu okuyinto kumele uyenze ngokuphazima kweso wenze sense uconnect nomlaleli yakuchallenge kanjani leyo nto ngiqala nje ngibonga ukuthi Ukhozi FM la ngishela ngasheleka Walqoma. ngaqoma Ukhozi isikhondlakhondla Yeah. esihlonishwa kakhulukazi ekhaya la sikhule khona sabantu noma kuthi ufunde kusiphi isikole nje ekhaya Yeah. silalela Ukhozi phela Ukhozi so By the way lento yenza ngevoice yakho usuke uyenza ngoba uqondile noma uyazenzakalela siyabuya leyo siya qeda kuyenza manje leyo qeda kuyenza manje iyazenzakalela noma uyenza ngenhloso iyazenzakalela Nkosi yami and sometimes ngiyenza ngenhloso Okay. ngisuke ngizama ukuyisave ivoice ukuthi ngingalo ngikhulumela phezulu kakhulu so Yeah. and then ngesikhathi mengifuna ukugcizelela iphuzu iyayiphumela Yeah. But uphendula umbuzo lo wade usho ukuthi indaba Yebo. yokushintsha ulimi Yebo. kahle kahle ulimi lwesiZulu lesikhulu ngisho nasemavasini noma ikuphi la umuntu esuke ephila khona Yeah. indaba ukuthi manje uma ufunda noma uma usebenza usuke usebenza ngalolu lwesingisi kodwa ke uma wami wayengqoqozela ethi usiZulu zandile kwasincela ebeleni eloko ngikhumbuza lo ngafunda enyanisweni isikole sasekhaya isikole sabantu Yebo. sikhuluma isiZulu sishawa ngesikhathi kushawa nje Yebo. So uma wayengqoqozela ukuthi no ungakhathazeki uzoshayela nokuhlala nje nabanye abasakazi usiza isiZulu ulalela Ukhozi umsakazo uzwe nje lento emnandi yabona futhi usuhamba nalo yabona lapha emsakazweni yazi ngesikhathi guys kuba khona engathi nje khona Amandla nje amandla afika akwengamele. yabo usulapha e-studio soKhozi Yeah. usuphesa la bhathini leyana kube ngathi nje uJehova nezingelosi zonke zakini banawe manje kufanele nje manje uhambe ngolayini uqonde ngqo ukuthi wenze umsebenzi ongaphezulu kwamandla ethu ngoba lo msebenzi ubizo akusiyona into mhlawumbe sathi sayiyela esikoleni noma ungafunda abanye akwenzeki Yeah. umusa nje kaJehova ngiyakuchazela nje Zeal wabona kanjani ukuthi unobizo le radio? angizange ngi-apply lento hayi khuleka Yeah. awukho eradweni angizange ithini esisoqekelele ufaka i-CV Yeah. webha i-CV ngangifunda nje esikoleni ngifisa ukwenza izinto ngangifunda i-Bachelor of Science basi ngiyakhumbula ngisase-high school kwakhona i-project yokurekhoda into ekhaya bese ubuya nayo esikoleni yabo engangijabulela le project engijabulisa kanjani you know and ngaleso sikhathi futhi i-TV sasingayibuka kakhulu sasigxile emsakazweni yonke into yize emsakazweni so uzobe umuntu apende isithombe ukuthi kwenzakalani nendawo yabo ubone ukuthi umlingo lento leyo ukuthi umuntu angakuboni kodwa akuze ngaphakathi Yeah. naye ushintshe into ayizwayo Theatre of the mind. yeah so Yeah. theatre of the mind absolutely so ila ngaqala khona ukubona ukuthi azi lento njengoba labantu bengibiza bathi angizame Yeah. bezwa ivoice Yeah. ngisase University of Witwatersrand bezwa ivoice bathi hayi no maDladla yazi mesicabanga konke kanje angizwanga nokuzwa mina yabo anginakele into zami ngikuba SRC ngidlala ne-rugby ngibusy nama Christian organization kwaba yilokho ke ngayizama hayi nangempela omnyango omunye lokuvuleka nje Yeah. emva komunye lokuvuleka nje emva kwesinye stage lokuvuleka isinye kanjalo nje nezingqinamba zakhona ke phela angingacabanga ukuthi ice cream Ezikhona. hayi ngoba nako bekushelela cha So ucijwe i-campus radio. Abanye abasakazi bacijwa i-community radio. Yeah. And isikhathi esiningi campus radio ivamisa ukuphakela ama-commercial station.
avelele noma sesisigabeni sokuba abizwa ngamakhulu. Isikhathi esiningi community radio yize nayi community radio ikiwafida ama-commercial i-community vamise ukufida i-PBS mangabeka kanjalo. Yiphi advantage ongathi ngenxa yokuthi uqeqeshwe ngomsakazo kwi-campus radio uthe uma ufika kulama established radio station kwangaba umdanti ukuthi usheshe uyibambe into yakhona? Yeah. Angazi siyakusingathini yazi. It's indaba yokuthi sisebenza ngokwenza inamba zabalaleli. Umsebenzi wakho uzogcina kanjalo. Inamba zakho kufanele zinyuke. Neinamba zemali intela oyilethayo ohlelweni lakho ukufunda usasemncane usawu-campus ukuthi ukuze isiteshi lesi sibe khona otherwise sizovalwa. Sasitshelwa lokho ukuthi kungenzeka ukuthi isiteshi siyavalwa ngonyaka ozayo ngoba kuthiwa ama-student akalaleli kuthiwa nje izinto aswalethi abakhangisi asibalethi nathi asibalethi abakhangisi ngendlela esiyiyona noma esiyiphatha ngayo kanjalo. So le ndaba yokuthi umsakazo uhambisana nokwenza intela ethile ukuze kuphilwe abasemsakazweni nabaphethe umsakazo nalabo abasebenza bangabonakali sithi behind the scenes ukuze impilo iqhubeke nje umsakazo ube yilento eyiyona. Kakhulukazi ke sesiqhudelana no social media sesiqhudelana nezinto eziningi ekhona ezibekiwe. So ngikhuleke leso sikhathi campus radio yethu ibimiswe kanjalo ukuthi uzwe ngathi umsebenzi uzophela uma ngingenzi kahle. Sekufanele ubuyele kulomsebenzi ose-officeini lo mhlawumbe ongawuzwisisi kahle. So khona uzophilela impilo le mhlawumbe ongawuzwisisi kahle. But uyasiza ngoba kuna yabo balance. Yes, kakhulu imfundo ibalekile. Engikusho ukuthi kungisize lapho ke ukuthi kube lula ukuthi noma isiphi noma ngathi PBS noma ngathi commercial. Now PBS manje usegxile ekuthenini commercial kakhulu abaphathi bezihlezi beza ukuthi yonke into fanele ihambe ngomumo sithi style ushuni wokhozi uyabona ukuthi yonke into ihamba lapho ekuthenini manje isimo somnotho umsakazo udlala indima enkulu ekuthenini isimo somnotho ubalekela igama elilodwa nje imali. I'm trying to Ukhozi. Angazi angikhulumi lo gama ngoba angizwa ngathi lapho sengiskwili ngomsakazo or whatever. Wonke umuntu unegaba mhlawumbe kwabanye kuyenzeka but okwethu abanye nje siphusha passion so angifuna ukukhuluma ngemali manje ngathi nami senginayo ngisakhula ngisafunda ikakhulukazi ukuthi ngiya-enjoya nje and uyazwakala mawusakaza ngiya-enjoya nje siyabona-ke manje so iyona into engifundise kakhulu ukuthi kube lula ukuthi noma ikuphi la ngikhona kuphileke. I-treatment yabantu besifazane mawuqhathanisa nabantu besilisa emsakazweni and ngalokho ngisho from abaphathi from the time uqalile ngizosibuza usiwe hayibo kusukile ungena emsakazweni kuze kube imanje izinto mhlawumbe ongathi hayi ikhona ifela nezinto mhlawumbe ongathi ayikho ifela abafani uyazi abantu I think fanele sifike la ekuthenini uma sibheka umuntu uyabona singabheka umuntu wesilisa noma wesifazane noma ukuthi umuntu ubala inhloboni noma uvela kuphi yabo bheka umuntu wena njengomuntu umuphi ithuba uzoyiveza uyabo so nje kulesipiliyoni mhlawumbe nginikeze isibonelo bangiphathile mina besifazane corporate ngiyasebenza corporate kakhulu ngiyama-P ngi-PA executive PA to ama directors nani ngifuna ukunika isibonelo and even nasemsakazweni so they are not ngifuna ukunika isibonelo angikhulumi ngo-women in leadership versus abantu besilisa in leadership ngikhuluma nge-treatment yomsakazi ayithola from abaphathi noma i-understanding isikole seredo esisenza ezinye izinto zibonakale sengazuthi hayi lezi zine-fair manje noma lezi azikakabi nayo i-fair mawubheka umuntu wesifazane isibonelo nasi
isikhathi esiningi makuney'nhlelo la kukhona abasakazi ababili futhi makuzoba owesilisa nowesifazane isikhathi esiningi kunikezwe owesilisa ukuthi kube uyena onjani odrivayo noma ohamba sasemoyeni wayishubisa kangaka angishubisi sisemoyeni impela sasemoyeni so ilento engifuna ukizwa kuwena ukuthi ngale kwesibonelo sami mhlawumbe in general nje emsakazweni eyahlukahlukene. Yebo, iphupho lami yazi ukuthini iphupho lami actually ukuthi ngihole uhlelo olumuntu wesilisa. Into egcine yenzakalile ngiyanihlebela nje. Yebo. Ukuthi if uthola umuntu wesifazane mhlawumbe afuna ukuthi njengana nami but ngeke ngakwenza but ke ayikho lapho. Yeah. Uyithosa uyihijacker nje show. Yeah. Hayi ngoba uwenza ngamasibomu. Kuyazizakalela uma ipersonality enye istronger nenye. Uthola mhlawumbe uhlelo usuyalishiya njengomuntu wesifazane. Excuse me. Awusakwazi abasakwazi ukuqhubeka nohlelo. Ngoba uMadladla akasekho. Bazokwenzani? So amandla ukuthi anawo umuntu wesifazane ophethe ngaleso sikhathi naye usuke ngizothini indlela akhulisa ngayo ukuthi umuntu wesilisa unobuholi thizeni noma umnika indawo yakhe angazi naleyo wiring kunele nto eyayikhona Kwesinye hayi isikhathi. ngoba ngakholelwa emntweni wesifazane uyakholelwa kodwa nje khona leyo nto ukuthi mnikeze usibanibani yabo mhlawumbe uzosipha inkinga mase ngamlokhunji mase ngamnikezi leyo indawo leyo kodwa kumele sesifike lapho ukuthi sijikise amatafula ngisibheke ngamandla okusakaza komuntu yabona no negalelo lakhe nje uma engena emoyeni uthe shukuma izinto umdedele and ufundise umuntu wesilisa into engifuna ukuyifundisa ingane yami nami undaba enhle umuntu wesilisa afunde ukuholwa umuntu wesifazane abantu bebhekile yebo leyo ngoba uyahola umuntu wesifazane umuntu wesilisa endlini noma abantu bengaboni kodwa abantu bese bebona uyena yabo umuntu wesilisa aholwe umuntu wesifazane abantu bebhekile nje emini ngapha ungabe inkinga yalutho ungabe indoda noma indojana uzizwe sengathi cha siyakwazi nje ukuthi sinihole kahle nje futhi yebo hayi ngaphandle kokuthi singahloniphi yayibona buza ngoba uzothi ngiyayishubisa futhi ngalombuzo yebo sengijulwe imali uthi ngikhiphe nezibuko leze piano ngengikwazi I'm sure kuhambo lwakho emsakazweni uhamba imsakazi yahlukahlukene ugaina iexperience khona into that uZeal wamanje would tell uZeal loya osaqala ukusakaza ukuthi Zeal yenza lokhu vika lokhu balekala lokhu hamba ngala kakhulu kuningi okokuqala nje engatshela uZeal osasemncane ukuthi bamba la emsakazweni ungahe kobamba amatoho ngoba akuthathe isikhathi kanti isinkwa sakho lubizulu la angizange ngisithole kahle isikhathi ngisasemncane wena siwe sokuthi ngigxile nje emsakazweni yabo kakhulu kasabantu abemnyama yabo ukuthi kumele ubambe la oshayela haso uphinde uthi yes awubi nethuba lokuthi ufocus etalenteni lakho lona nje kuphela ngoba uyalazi usulibonile futhi so umzali udinga ukuthi uthole leyo degree uma usuyitholile zandile ithola leyo degree emva kwalokho ke manje ngena ngezandla nangeenyawo ku-entertainment industry I mean mengibuka nje indaba ukuthi imangiqale manje ukuthi mhlawumbe ngicabanga ukwenza ingoma yabo into engisebenzisa ivoice yami ukuthi yenze ezinye izinto ngaphandle kokusakaza so izinto engicabanga manje late ngo-30 bani ebengayicabanga sasemncane but manje phuthuma indaba ukuthi awuthi mbambe isibani mbambe itoho ngoba umsakazo ngaleso sikhathi awukhokheli but bekhona ezinye izinto bengingazenza yabo ubuka ama-2000 manje ku-fast because babuka i-industry ngamehlo nje avulekile babona yonke into babona yonke into ukuthi hayi bengangiqashi la ngashaya i-podcast uma bengangilokhu nje la bengangirecognize la njengoba ngiyisidudla ngizoba u-Thick Leonce ngiqale eyami iset yokuthi abantu babe hot noma usize bani yabo so akukho la bevaleleka khona ukuthi ngeke ngikwazi wenza ukuthi nathi awuthi ngenze okunye uyabo ozokukhipha etalenteni lakho ozokukhipha esimweni uJehova kudala ngasona ya so into engayitshela yona leyo ukuthi maDladla ungenza noma yini usukwenzile kwasekhaya
usuqedile abazali bahappy Yeah. yabo musa manje ugijimisa ukuthi abangani bami manje sebeya driver anga drive umsakazo yabo abangani bami manje uya sacrifice for iphupho lakho so hlala la ungabusanyakazi ngiyakholwa ukuthi umuntu ngempela engabe ukude kakhulu and kuletha ifrustration ne delay eningi enkulu uzizwe nawe uconfused ungasekho sho ukuthi ngiyenza lento engisayenza iyeka lento lena yabo ukuthi ngifuna lento angiyitholi bakutshela ukuthi awukho available nje siyakubiza wena usitshela ukuthi wena use-ofisini yabo leyo so manje ngisesimweni sengiyambonga uJehova ukuthi angikho busy na office yabo njengomsakazo mengishaya inamba ngishaya inamba mengu-MC ngiphathela inkampani yami Zeal maDladla makandabe nje Asinegotiate ama rates. Ngiyakuchazela nje Christmas discount Sihleli noZeal maDladla umsakazo woKhozi FM faka umoya usekwasebenza na kweminye imisakazo uneminyaka eminingi esakaza masibuya soba nokunye futhi kuzoxoxa naye isithatha ikhefu. There are two types of people. Those who forget everything and run, and those who face everything and rise. We are the ones who get up after we fall, not afraid to dust it off and walk tall. Welcome to the most spectacular show on earth! We see beauty in the scars we share and power in the broken hearts we wear. We are the ones who won't shake, the ones who don't break. With enough courage to shine through the shadow of doubt and give hope to those who have run out. We live freely, open. We defy the normal. Not afraid to make mistakes. Because our strength comes from the wins we miss and the moments we take. We are bold, daring, gutsy. We don't believe in fast forward, no rewind. We are here right now. Do what you gotta do. We are fearless by nature. Sesibuyile kuKhozi FM TV sihambile sethi namhlanje uZeal maDladla nayi le voice ngiyakuchazela nje. Hey amateme rate amnandi and futhi usespace insawo ke manje. Comfortable. Yazi into engifuna ukuyazi kuwena ne is yabona estation mawufika mhlambe ufika ufakwe let's say for example ufakwe weekend. Wenza ishow noma yiphi ke maningi ama show enzekayo ngama weekend and then mhlawumbe uyabona iminyaka iyahamba nothing changes ubone ngathi uma sekwenziwa ama lineup and I'm not saying you personally kukhethwa kulaba bantu vele asebenza iprime. Well I'm saying her personally. Oh. You know why ngisho njalo? Hot seats ke. You know why ngisho njalo? Ngiyaxolisa. It's because njengomlaleli wakho ngase ngililalela iminyaka lo lihlelo olenza no Christos no Vini no DJ Siyanda no DJ Siyanda yes and ngokwami wa deserve kuya weekday yabo so ngangiba deserve well of course so then do you feel so in that case do you feel stuck kwi weekend ukuthi because wafika nge weekend you've been branded noma abantu abakhetha ama line up bafakwa mahanisi ngenxa yokuthi wenze kahle kulezo ze weekend noma zasebusuku or wherever yabo excuse me yazi yangiplashisa basi ngiyezwa wena siwe asimeke siya engishoyo ukuthi ukuphendula nje kamshana but not so short but indaba yokuthi kukhethwa kanjani mhlawumbe do you feel stuck ngaleso sikhathi yabo inhlanhla yami ukuthi angizange ngihlale estation esodwa isikhathi eside ngiyahlala mhlawumbe ngihlalile metro yabo isikhathi yabo ngoba ngiqale khona campus radio ngathi metro yabo but then God's good futhi ngaphinda futhi ngaba nonyaka mhlawumbe kade ngingasakazi ucishe ngafaka yo bengakhona nokuphila bengalulu ungakwazi ukusakaza yabo ungekho emoyeni ngiye ngaba nenkinga but uJehova emuhle ukusakaza yonke into inesikhathi sayo uyabona uma kuyisikhathi sakho ushaya weekend ishaya weekend uyishayisisa ngelinye ilanga khona uzobona ukuthi hey yazi uZeal ngicela ukuthi eze la angenzele uhlelo lasemini yabo nangesikhathi basuke besaba abaphathi ukuthi bengimsusa la
into eyenzeka kwenye indawo kumina ukuthi bengimsusa usibanibani ubani ozothatha leso sikhala leso. Yabo ngiyafisa angakamtholi umuntu ozothatha leso sikhala. Nalento ukuthi if it's not broken don't fix it. Yabo. So there's a lot of izathu ukuthi uthole ukuthi people don't change the lineup so much. Yabo. And it's in a sikhule sazi ukuthi nje usibanibani or islot esithile for iminyaka. And I don't think like there's a problem. Yonke into nesikhathi sakhona nanokuthi mina angiphorekanga ngaleyo ndlela ukuthi ngikwazile ukuthi ngibone ezinye indawo. Yabo. Angizange ngibe naleyo feeling ukuthi angisakwazi ukuthi ngihlela ngaleso sikhathi okwakwenzeka lokho. Ingoba lolu hlelo uSiya ukukhuluma ngalo angeke ngisalusho. Ngangifuna ukuba umsakazi. Yabo. Uthola ukuthi ngesikhathi ushaya le show eyinhlobo lena kuphela. Ukhuluma mhlawumbe 3 times noma 2 times uhlele nangenzi ngoba kushaya imix la 30 minutes bani. Yabo. Nje awukwazi ubonde umlaleli engage in yonke into ihamba ngesikhathi like music tribute. Music to absolutely. And so I was hungry for the people. Ukuthi ngifuna nalabantu. Laba ngivumela ukuthi ngikhulume nalabantu. Ngifuna bangena. Ngathi papa yini. So, to break the mold. You've got the power to change it yourself. See where you can change the mold yourself. If somebody in power is not doing it for you, you can change it yourself. And it's painful, you know, because you've built something nice, it's great. But look, they also don't think about you like in terms of eternity, you know. So you also need to be versatile like that because kodwa futhi enye into engiyifundile nengiyibonile abanye beyenza ukuthi abalindu ukuthi umphathi aze ayisethele iline up or leso sigungu esisethi line up uyaya yena ayozwakalisa ukuthi lalelani if liqhamuka ithuba ngingathanda ukwenza la nala nala. Abanye bayakwenza lokho kubalungela abanye bakwenze mhlambe ku delay. Akusho ukuthi yekela. Akusho ukuthi yekela. Akusho ukuthi yekela, akusho ukuthi qhubeka ulungise lokho okwenzayo ukwenza ukuthi kube ngcono. Uyabo? Ngoba manje uzohlala into fanele uthi kanje na. Uyabo? Kube uphendulile kodwa lo mbuzo usiphendule sobabili. Kube ne life And I understand ukuthi mhlambe unento yokuthi bosses are watching or prospect bosses are watching. Oh yeah, this broadcast. Yeah, like when usuqala uphendula imibuzo esinabaphathi phakathi. No, they know how I feel, the people. They know. Bottom to top, top to bottom. I mean, this is me. I don't think there's much secrets about me. You know, the good, the bad, and the ugly. And it's fine. Ibaphi labo good, bad, ugly? baZeal? Go sisibadala sinama-file. You know, and sometimes abantu bebekhipha ama-file akho abazi ukuthi awusekho lapho. Nabo. Awusasebenzi kanjalo yabo uma umuntu forward thinking and self-developing, you know. Lento engikhuluma ngayo ukuthi umuntu mbuke njengomuntu until yena ayeflopele yena. Muphi ithuba. Yabo leyo. Ungamdonsi ngama-file ukuthi ngo-19 miles manje sila and si build ama-brand and as black people we are building empires. Isinkwa akusisona sami sekusemndeni wami sokuthi ingane zami nezingane zengane zami zingafukuzi njengoba kade ngifukuza. Nami abazali bami bazamile ukuthi nami ngingafukuzi ngendlela abafukuza ngayo. Yabo. Sengikwazi ukuthi ngisebenze emsakazweni ngiphile, ngibe necompany ngiphile, kanjalo kuqashwa abantu ukusetshenzwa kuphile. So isinkwa sesokusakaza manje sisibucayi yabo izinto eziningi you know, that are relying and depending on this broadcasting career. So we need to give people a chance to grow and develop and really establish themselves. So, and be transparent. We've got strengths and weaknesses. Okunye kwenzeka phambi kwakho bekubuka nje ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. Siyazazi izinto ezenzakala emsakazweni ezinye zenzeke emoyeni. You know, kuvela ubuthakathaka bakho umuntu mhlawumbe utholakala useyakhala emoyeni yabo ziningi izinto ezenzeka empilweni omunye. Tell me about it. So you know the stories. So those are the good, the bad and the ugly. And iyona into ezokwenza umsakazi ukuthi
uhlala uyi-reality ebantwini ukuthi radio is real and sabantu aba-real as-acti scripty, well, scripter. Sometimes we act. Yes, yeah, role playing or whatever. But Yes. initially, umukhanyisa umsakazo. Ufuna leya personality. Ufuna leya siwe. O sweet, also encouraging nganyama ukuthi bengane enhle. Yabo, musi switch on. Lalela uSiya Mhlongo. Ufuna leyo personality ozoba indoda emadodeni. Who wants to do right, even if umhlaba wrong. Sure. You know, so those don't happen overnight. I almost cried when you said that. Akwenzeki overnight. Like, Ukuthini? I high-key felt like that's what you're saying about me, but kudinga ngikubuza ukuthi is that what you feel? Is that the perception you have about my intentions? Thank you. Yes, and for you, Siwe, as well. Appreciate it, yeah. Oh, my absolute pleasure. You know, Ngoba, I don't have to think about that. I don't have to sit and struggle and think about how to see where it broadcast and make me feel. You know, it just happened like it's a conversation thing. With anytime I switch on, that's the sense that I get. Yazi, what comes to mind, mawukhuluma kanjena, is that abasakazi always have real life outside of ukubasemoyeni. And what will happen is uZeal, as my manager, he can call me athi yazi lento yenzayo angiyiboni kahle emoyeni. Uthola ukuthi u5 to 3 asike sithi ngena ngo3. Yeah. I've just had a very difficult conversation mhlawumbe with umphathi wami or with omunye umuntu, whatever happens. Uyithola kuleso simo sokuthi okay fine, my authentic self ayikho right now. But once ngaciphiza leya mic yaba on, I have to be uZeal lo abantu abam-expectayo. Hey, yeah. Good question. Good question indeed. Umusukhuluma ngokuba authentic like wena, and then despite your feels. Inkinga. Yeah, zangalelo suku. Yeah. Ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi ngesinye isikhathi nje niphambene no producer like. Ngendaba noma ngama ads in between lo 2 minutes. Shout out to my producer, ngiyathanda kakhulu. Siyakhulisana. But akwazeke ukuthi asingeke siye nganxanye singemanzi. Siyaba nama opinions dembone yahlukene. Young showcase. Okubalekile ukuthi sigcine sivumelana ngokuthi asivumelani kodwa asifikilane kulo halfway womuntu. Yeah, nanokuthi sifuna size nje singaboni solinye. Yeah. Ngoba sifuna iproduct engcono. Yabo ehamba phambili. Mina ngifuna ukuthi ibe ngcono kanje wena uyibona kanje kodwa kusalayo sifuna ungcono. Sihlangana kwangcono. Sihlangana khona. Ka better. Kodwa ukuphendula umbuzo ukuthi mina ngiyidila kanjani naleyo nto. Uyazi ngike ngaba nezinye inkinga empilweni. Sure. Zangisa kuma psychologist nama counselor yabo. La ukwazi ukuthi ufunde ucontroller imizwa yakho yabo shuthi uyakhanyisa la uyacisha okwamanje uma ubona ivutha kakhulu uyehlisa umlilo uma ukuhlule konke uyahamba ukushuthi bakufundi bakutrain ukuthi ube nama options kuso sonke isimo. Yeah, wazi ukuthi ngine option manje ukuthi ngiyadinwa la ngiyaqhuma noma ngenza kanjani, you know. Awusho ukuthi hayi ngazalwa nginje hlezi ngiqhuma wena uyabona ngivele nje ngihlambalaza ngihliphisa. So ukusakaza nakho kuyi it's a mental intellectual maturity process yabo. Psychological self-control, you know, and discipline, you know, ukufunde uzazi ugcina usufika esimweni sokuthi noma yini kade yenzeka ayibalekile because it's not the product. Sure. You know, remember ukuthi a personality is the product. Le ezithola ama booking. That's the product is me. It's not like I'm selling t-shirts, you know. Sure. I'm selling myself, my personality. So I'm not going to sell if I'm feeling what I'm feeling, you know. Kama tshela ngelinye ilanga sekuxoxela on the side ukuthi yo mlalele nami sibuye zinginethe. Yabo. But zinginethe manje sekutshela manje mhlawumbe ngeke ngikwazi ukucontroller ivolume yalokho. Nalo lalele angasakwazi ukuthi angihloniphe, yabo. Ukuthi hey uMaDladla yonke into eyenzakalayo nje
uyayithatha uyayifaka emoyeni. Yeah. So on that, which I'm guilty. I've done that. lalela, I've done that. It was like, khona la ngeke ngasuspendwa khona ne? Ngiyakhumbula. mwana nawe. Ima, I'm making a point. Yawes. No. So lalela. So ngangena nje emoyeni ngadideka ngenxa yokuthi khona izinto esasingazithola isupport yazo kubaphathi ngaleso sikhathi sesakhuluma sayilungisa lento namanje usasemncane ngisasemncane uyazi ukuthi mangiqala ngigonyuluka emoyeni yakhona into ethi ima ungayisho kodwa ngoba ngazi ukuthi it's going to be a great radio moment how ngayiqhubha ngamamomo. There was something yayikhona at the back of my mind ukuthi a suspension is coming. Moya ngcwele. Kodwa the radio person in me yathi qhubeka, it's great for radio. So sometimes no, but sometimes iba khona conflict. Yeah. If you are a lover of radio, into yokuthi stop kodwa kuqhubekeke. Yabo, uKenny Maestri didn't know ukuthi le yanto yakhe yokuvela enza dead air yayizomenza ukuthi axoshwe, wayitshela ukuthi kuzoba suspension kuphela. But because he's a radio person, he thought great radio moment, let me create dead air because ngiya protest. He expected a suspension, unfortunately for him. Wahanjiswa. Yayizwa lento engizama ukuyichaza. Yebo. Ngoba ngalesikhathi ucabanga wena ne-microphone ne-desk nomlaleli. And it happened fast yonke lento. Awunalo ithuba lokuthi ucheck bani nobani ukuthi manje ucabanga kanjani ngani yabo wena uJehova noSathane. Yes, ikhona lento eyobudiva yabo noma lobugangster. Ngoba phela ukhumbula ukuthi abantu babedumile emsakazweni esikhathini esiningi shock jocks. Ama shock jock ya. Khona istand nje ufanele usenze ukuze abantu bakwazi ukugcwala emaphepheni manje wenza ukuthi noma ungene kwi-CCMA yabona ungene kwi-CCMA so nje uSibani bani yabo nje werock nje ungena kwi-CCMA every month every second bani lapho uqhubeka ehlele ama number allocate ayanyuka yilento kuthiwa ke bad publicity. There's no such thing as bad publicity, you know. Manje angikholwa ukuthi kusafana because abantu enjoy commercial value, you know, izinto even if like you're being creative and noma crazy noma wenzani fanele uyicabanga isinqo uthi yabo ngiyafuna ukumgxigxiza ubani emoyeni kodwa nje mhlawumbe ngomgxigxiza even nakwi social media yakho cabanga lezi insuku awukwazi ukuxhaphaza thatha vele mina angene umuntu onjani. Thank God. Yeah. I'm not like that. You know, I just like, but it was about to get feel good say he was wrong. But you have to control because you're thinking about the bread. Yeah. It's about the bread. Focus on the bread. I think I appreciate saying ngalengxoxo sinayo noZeal ukuthi we real. Yeah. And ukhuluma realistically. Uyabo ngiyappreciate lokho and unjalo even outside of cameras rolling or on air. Oh, thank you. I look at you I'm blushing. also a very sweet person. I'm Christian. Oh yes. Looking for a good husband. How's that coming along? Yo, it's a mess. Jolo, awukhathalela kuthenjwa. Khona imimi ade ngibona something to the effect of kodwa siyakhuzwa ngomjolo kodwa nathi sinenkani into enkanjalo nje. Are you on that tip now? Dude, kufike late kumina siwe angifuna uqambanga nje awungaziyo uyazi nje angenandaba bengi busy nento zami my work my studies my family life. I love my family life. My parents, siblings, they told me, Jay, life is great. Yeah. I feel locked down. That's Jehovah. Sengaze give me a 40 smagat. Easy, Baba. Get it. So then I started to have a conversation with myself. I was saying,
I need to try this family thing and I want it. Do I really want it? Fanele ngiphume ngiyosha if bayasha koze kulunge bazalwane. Yabona, so I'm there guys. Yo, I'm even on Tinder like. But hang on. Ukwenza nighttime radio kuyayiphazamisa love life or amathuba ukuthi ufinyelele kuleso sifiso. Guys, yabona nje it's an if ngifuna ukubhala incwadi nge-nighttime radio. Kahle fanele ubhala incwadi. Enziwa esiZulu enye ngenza ngesigisi. Yeah. Ngoba yabo abantu guys, that's when people are bonding and maybe that's why it even took me so long to take procreating to take a relationship so seriously, because I never had the moment people were jolling when I was either at Vasi or wherever I was. I was there doing the radio show. Indoda intshela ukuthi bengiqeda date indoda mhlawumbe ifuna ukwenza ezinye izinto. Bengiqeda date ngemsazo. Ongidropela SABC. Ongishiya Park. You understand? So like there were no desserts and after parties, you know. No nightcaps. Which saved my life in various occasions. Yeah. So no, the answer is akuhambi kahle kodwa ngiyazama. I-aim isakhona. Yes, I have faith in God, and because I believe Jehovah wadala umndeni and nami ngikhulele emndenini, mama nobaba. Stable family. Yeah, absolutely amazing family, and ngiyazi ukuthi akukho perfect konke nalokho ngiyakwamkela futhi. I'm fine with that. And I think it's actually for the first time that I 100% like accept and love myself so much, the most than any other time. Wow. You know, and I think lokho nginomthelela ekutheni already in for a relationship. Because if you are still like, hey, this usashaya ngalokho usacanga insecure. Yeah, you know, then ngeke kuze kulunge lo muntu uzoyibona leyo nto ngawe ukuthi wena kahle kahle. So mina nje manje ngifabulous and nje ngikhaza uma ngithandile uma ngathi I did that wrong awunasono. You know, nami ngangiblame futhi mengathandanga nje mekhonto engahambisa kahle nawe akolutho. But khona la kuzofike kuhlanganiseke khona kubekezelelwane and kwakheke isizwe guys. You know, we're trying to build a nation and family structure and morals and values. Because it's important. It's just kubalekile. Fanele kube khona. You know. Zeal siyabonga kakhulu. Thank you. Your contribution kwi industry iyazwakala kuma colleagues akho nakubalaleli. So siyafisa ukuthi ukhuthazeke ngalokho. Ifiso sanazo ngale industry sengathi sizingenzeka, unephimbela imnandi, une energy and njoba ngishile ekuqaleni sisamethulo uyayigqoka overall yalana noma yiluphi uhlelo olwenzayo. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele Ukhozi FM TV. Siyabonga kakhulu kuKhozi FM TV niqhubeke nenze izinto ezinhle ezimnandi festive season ikhona. Ngiyazi ukuthi sizobe sibhizinani si everywhere. Yeah, so let's keep it going guys. God bless you. Ngiyabonga. Umbonile ukuthi lento ayiyona emoyeni, uyiyona ngisho in real life. Everywhere. Chazela nje. Zeal maDladla bekuyisona isihambeli sethu. Sibonga kakhulu ukuthi ubukele ngokuzayo khona uzothola ukuthi ubani omunye sobe sinayo. Sesiyavalelisa siwe noSiya Mhlongo. Bye bye.